Live and loud. HR Radio, the talk show's first voice. Hey, I want to suppose it's temple to create nice position Shumile, wherever you it's daylight hype, Monday to Friday. So we send do you know the story? And sometimes it's Monday, and they're gonna be talking to our special guest Uphindile Wakamkhize. Ikamara Mushabzinto. Welcome to the show. Make it a point that you follow us on our socials at HR Radio across the social media. And angala ukuchitha isikhathi ngifuna ukuthi ngintroduce Uphindile Wakamkhize from eHlokozi, but right now says akamusa seDurban anyway. So ngokuzalwa wazalwa eHlokozi uneminyaka eminingi kwi-industry. So she has done a lot of stuff, but asangikhulumeli ke ngelona idlozi because ukhona la e-studio uMamkhize, and uMamkhize unama award athile ke wathola ekonyeni ngemisebenzi yakhe emihle yenzayo emphakathini. And let's take this opportunity and welcome her to HR Radio, the township first voice. Kabazela kwabe ka ihlandla wena kamavovo, wena okhanya amaseswini ngisho kahle? Sho kahle msakazi. Ninjani? Siyaphila ninjani? Sikhona nathi siyabonga ukuthi usenzele isikhathi ufike la emsakazweni sizokhuluma nawe. Ngiyabonga kakhulu nami. Because siyathanda ukuthi sikhulume nabantu abafana nawe, abantu abenza umehluko njalo emphakathini. So umunye wabantu aba in line with who we are. So uyabona ke that is where sihlangana khona. Yes, mhlawumbe umuntu ongamazi Uphindile Mkhize ngathini kuyena? Ngingathi Uphindile intokazi nje ekhulele ngapha eHigh Flats eHlokozi kakhulu ucinga nasemakhaya. Ekhulile kamanzi hlakule ithetha. But ngenxa ke yokushintsha kwezinto nempilo yasiyafuduka iza ngapha eThekwini kwelabhalana ezofuna imisebenzi. Yes, impilo ke yashintsha. Kwase kuyaqala ke manje kwakheka Uphindile ke omusha. Oyintombazane esefundile usehambile amabanga nje athile empilweni, wahamba wasofinyelela kwimedia, wasebenza kwimedia endlini amaphephandaba, wasebenza lapho umuntu osebenza nje kakhulu emphakathini. Journalist? No, ubengayona i-journalist, bengumuntu osebenza ema-ofisini akhona. Noma ke bengikwazi ukuthi ngibhale indaba, ngiyakwazi ukubhala indaba nje iphelele emsakazweni. That's amazing. All right, so ijeni yakhe iqala kanjani njengoba usula namhlanje, because thina invite her because of imisebenzi esibona wenzayo. So ijeni iqala kanjani? What's your passion? Ijeni yami iqala ngokuthi ngibe umuntu osebenzayo emphakathini la bengihlala khona kwaSanti eMarine Hill. Okay. Ngisebenzisana kakhulukazi nenhlaka zomphakathi, ama-community leaders, ngisebenze nenhlaka lezi ezinye ke eziphethe izwe lethu. And then ke bese ngiyabona ukuthi yazini umuntu othanda ukusebenza nabantu. Then ngakhula nangenxa yomsebenzi ebengwenza kungenza ngisondelane kakhulu nabantu, and umuntu othanda ukusiza abantu kakhulukazi. Yes. Futhi ke ngiwumuntu onjalo nje ngiyathanda nokuyithuthukisa nokuthuthukisa omunye umuntu. So kwase kuyaqala ke kuvela inhlaka ezithize engikwazi ukuthi ngizakhe ngisebenze, ngisebenza ne-youth kakhulukazi. And sasisine imali sithi kaQabula Youth Foundation. Why that? Ngoba ngiqambe lelo gama ngoba umkhulu wami engingamazi kuthiwa ngathi ngizalwa wabeshona. So ngase ngithi no nginento ethize nomkhulu. So ngase ngithi ke ngithi kwi-youth why ngisebenzisa leli gama liyamdida omunye umuntu. Kodwa ngithi zazi ukuthi ubani phuma futhi uyaphi. So that isisekelo sakho sizoba right. So ngilo umuntu ke osebenza kanjalo. Then kwaqhubeka ke maqhubeka isikhathi sikhula, ngaze ngasebenza la ngisebenza khona esikoleni njengamanje ezomunye wama-administrators. So ngase ngihlangana nodadewethu ke lo esisebenza naye ekwenzeni ama-awards lawo esiwenzayo, ngoba sibonile ukuthi kunabantu emakhaya abasebenzayo kodwa abangakazi ba-recognize, ungakazi athole nje ithuba lokuthi kuthiwe sibanibani well done. Whereas labo bantu labo bayawenza umehluko emphakathini. So that's isummary yokuthi ngifike kanjani la ngikhona njengamanje. Oh wow. So meaning you're not campaign or busy now this time around? Yes, okwamanje nje ngibhizi nale campaign ye-Akhweme. Bizwa nge-Akhweme yabadidala abantu amaqhawe lawo. Sithi amaqhawe because okay. Uyiqhawe wena nje uwena.
ngendlela yakho but ngaloko okwenzayo. So thina ngoba sithi ke siyawuthuthukisa nathi umphakathi yiko sithe ba amaqhawe abantu abasebenza emphakathini ngoba la sithatha ngisho umama okhulisa izingane zakhe owenza igwinya, sithathe umama labo mama abanama soup kitchen uthothi abaxhaswe umuntu abanakwe umuntu Siba nominate basihlonga uphaphele gwalagwala sibafaka uphaphele gwalagwala ebese emva kwaloko we always get calls izinto abesho bethi yazini ngokuthola le award iqalile ke manje kwavuleka izinto so kahle sizama ukuba ukhiye emphakathini sikwazi ukuvulela nabanye abantu iminyango. This is Moses Kotana Research Institute, institute ethi angibuze lo mbuzo ukuthi academically is anything that you have done to develop yourself up to where you are today, or you just do it ndlela yakho and it work out because it is working out anyway. No, academically ngomuntu owenze izifundo nje lezi zokusebenza emahhovisi though Is it like office administration? Then the public administration, of which he has you are so relevant. Yes, who understand the public. You know why I'm asking this question, Mama Kids, is because omunye umuntu uzobuka ingxoxo yethu mhlawumbe be inspired, but now uthola ukuthi wenze kanjani and now uyathola ukuthi yes isuka la iyala so to nama ngilanga ngasuka ngila. Yes. Oh, that's lovely. This is Radio, the Township's first voice. Kamalami Ushabzindo, right here on the Daylight Hype, Monday to Friday. Sisuke senze into zakhona you know the story. Welcome to the show. Just in case if you're just joining us, ngikhuluma noMama Kize. Mama Kize, we are very inspired by journey yakho. Any challenges mhlawumbe overcome kanjani? Yeah. I think that's the last question. Yes, okay. Ama-challenges ayaqhamuka endleleni as singabantu nje. That's why I'm asking. But into eyenzeke kuye kube ukuthi uthola ukuthi as umuntu othanda ukuba kuyona yonke indawo ugcina usuyithola ungasakwazi ukumanage isikhathi. Uthola ukuthi lokho sekuyi-challenge nje on its own. Yes. Because you end up ubona ama-projects that you are not able. That's the importance of time management, yes, punctuality and all. Yes, and focusing. Focus, yes. So kulawo ma-challenges kugcina kuwukuthi umuntu akakwazi ukubhalansisa kahle isikhathi, akakwazi ukuyinika kahle isikhathi sokuthi abheke umsebenzi lo asuke ebhekene nawo. Ngenxa ukuthi ngiyasebenza, nginabantwana, nginekhaya. So balance. Ugcina kuba yi-challenge that on its own, as well as ke indaba yo finance in terms of ama-sponsors kule project enkulu le yama-awards. Yilapho la ngiyengibone kusenama-challenges kakhulu khona. Kodwa kuka-overcome siye sibhalele iy'nhlaka ey'nsiza sicele-ke usizo. Iyona ndlela esizama ngayo ukuthi siwa-overcome lawo ma-challenges esuke sibhekene nawo at that particular time. Kodwa nje ngingakusho ukuthi as umuntu obile youth kakhulukazi ngifocus kakhulu ku-youth ukuthi suku uyithathe ungahlali nje ekhaya ukuthi ngilinde ukuthi kuzokwenza izinto zozenzakalela. Hamba unokhe eminyangweni uzobona kuvuleka and makuvuleka wodwa ke kuvuleke nemunye izibe isibe amningi. So asifocus and singasho ukuthi hayi mina ngwasemakhaya. That is why I always say ukuthi ngifunde emakhaya. And ungabi usuba nento ethi hayi mina ngoba ngiyahlala emakhaya ngeke ngisakwazi ukureacha anyway, because mangabe uyimisele futhi unayo passion ngalento ofuna ukuyenza kuyenzeka. It's highly possible. Kuyenzeka. That is how it is right on Radio, the Township first voice. Yes, indaba Mama Kize but umnyango ukhiyelwe kube lona the main door, but once you find the way to open the main door and then phakathi ama-camera vuliwe ungena noma kuplotenda khona. Social media uthola kanjani? Ngiyatholakala lapha ku-Facebook Phindile Mkhize. Ngiyatholakala ku-TikTok. Okay. Yes, that's lovely. that is still Phindile Mkhize, Umam Mkhize, you'll see it. Yeah, even yona iAquem iyatholakala ku-TikTok na kuwona uFacebook. Ubhala uthini? uAquem as in ACWE. Say it again, please. It's ACWE.
YMWE Akweme. Yes. So make it a point that you check them out on all the social media for more information regarding izindaba zenzayo ukuthuthukisa umphakathi. C8 Radio, the Sound First Voice Kamala Muzinto right here on Daylight Hype on a Freaky Friday. Asibonga Nkosi wami, unless kukhona okungafisa ukusho before I let you go because I'm done. Ngiyabonga kakhulu umsakazi, ngifisela nje ukuthi intsha yanamhlanje ikwazi ukuthi isebenze and isukuma ithathe ngoba kuyenzeka my sister. That is how it is. Siyaqopha lezozo. Thank you so much for watching, and it's khona nezinye inhlelo ze8 Radio, and it's just simple like that. It's www.8radio.com. Social media platform 8 Radio across the social media. Danko. We are live and loud. 8 Radio, the top chef's first voice. Remember this, every Monday to Friday, Daylight High, we are lighting up the day with energy. Yonke indlela, hype the day. Daylight High, every 10 a.m. to 1 p.m.